Savon ulimi lenkomo lo asemphekeni. So uzoqala ngokuthi uyekline-ke, uzoluwasha. Masiqedile ukuliwasha isisusa isikhumba lesi esingaphezulu, yabo isikhumba solimi ngathi sinamachashaza. Ngesikile-ke yabo, akudingi ukuthi uzofika enyameni straight. Usika nje into encane, then-ke bese uyadonsa-ke uyikhiphe yonke leyo nto leyo, bese uyayilahla, bese ulikline futhi, bese uyalisika. And then ubese uqhubanyanisi upelepele noma yini oyifakayo nje kukhari wakho, kodwa wenze sure ukuthi roughly chopped. Yeah, because phela it's not like with curry and stuff. Yabona-ke. Ngizokupheka-ke nophuthu nekabishi. Inkinga yami ngithe sengithi-ke ngiyalipheka uphuthu, manje ngiyavula lapha ekuhlala khona impuphu, luthi impuphu kwamele ngihambe-ke ngingene ka-Mr. D. Nga-order impuphu-ke khona-ke iyafika, because abona nje uzobona la kule table yokuqala ngitshe sengizopheka khona uphuthu, ngase ngibona lo ukuthi hayibo anginayo impuphu, ngase ngipheka ikabishi ekuqala-ke ngingaboyipheka uphuthu ngalipheka after. Kodwa nje-ke kube mnandi kancane njengoba ubona nje. Okay, ngifake lezi zinto ebengizisho engiyiqobile, ngase ngifaka nogarlic nawo awuqotshwanga, ushayiwe nje wafakwa phakathi. Ngase ngifake ispice ne-Knorrox no-salt omningi ngoba phela silwela ukuthi kube ne-taste even naphakathi, uyabona, salt nje ngifake impela. And lana bese ngenza ikabishi, nako selifikile impuphu yethu. Bese li-right la ikabishi, as much as usangiyikhombisanga i-process niyazi nani. Even nophuthu ade ngifile ukuthi angingayivezi into yakhona, but then ngiyabe sathi hayi angiyivezi. Ngoba ngenza ukuthi khona umuntu uqala ukungibona la kwi-timeline yakhe. Kodwa-ke please like and share and comment. Kodwa-ke sengipheka uphuthu lami, ngisebenzisa-ke lesi spuna lesi, isona nje ngisisebenzisayo because anginalo iphini. Ngase ngenzani enye, ngenze nanoshatini, yazi ngenze nanoshatini, uzobona kodwa ziqhubeka. Bona la besivuthiwe inyama yethu because uyayibhoyila isikhathi eside lo ngeza amanzi, and nje bese uyayingenela uphume ngalo, uzobona kule, yabo. Ngizobe ngingasajikisi lo ngithi, yabo. Ibisithambe ngenye indlela edimnandi. And first time ngiqala ukubona ukuthi ulimi liyadliwa, ngibona umuntu nje enjoy. It was KZN kumngane wami uWindy, and ngangalithandi, kodwa-ke sengiyalithanda manje. Buka-ke final product. I hope you enjoyed. Ngiyabonga guys, bye bye.